Nkosikazi yami endala uMaCele, ngihlukumeza uMaCele, a person who has supported me. So asikho isidingo sokuthi uMaCele ngimhlukumeze. Yamacela umngane wami, unkosikazi wami lo, amnikwa abantu bakithi. Abantu besifazane akusiyona into yokudlala nokuziprova ukuthi wena ustrong kangakanani. Masithula udaba. Wena ubona ukuthi akuyona le ndlela. Ayikabe into engisazoyibuza ngoba umuntu useyakhala. Babakhe. Ukhala nani? Ngani uyasho ukuthi ukhona nje umuntu ongeyakulahla. One person ongeyakulahla. Soja. Akaze vele namanje angilahla. Nginesiqiniseko ukuthi kodlula izulu nomhlaba kodwa uMaCele uyoma engunkosazwa kaMaCele usuka lesa sikhathi kuze kube phakathi size sifike kubantu balekhaya abanikazi bomuzi uMaCele emile engunkosikazi. Nginesiqiniseko salokho. Engibhekene nayo enkulu kakhulu eyokuthi abantu bayathanda indoda abasithandanga isithembu. I-unit yesithembu sakho akakubikho la ngangitshela ukuthi mina by this time iyobe ikuleyo level. Abanga kakhulu. Umyeni wami. I know. I know ngisagcwele ngawo. Ngihambe indlela engakazi ngicabanga ukuthi ngizoyihamba. Indlela engeke ibekezelwe inoma ubani. But I'm still ready to keep my family together.